Kwamashu nomlazi are two different places. You find Umashu, big township, you find Umlazi, big township, and then you find all the miscellaneous shit in between, like all Lamontos and all these places. Yeah? Miscellaneous, yeah. But, for instance, ingane encane zakamashu. Nengane encane zasemlazi ihlukile. Like for instance, emlazi ingane encane mayidlala. Ase zodlala ingane ngase. Mina ngizodlala izindlu mina ngizoba ubaba. Ila mina ngizoba umama. Ila nyakhe mina ngizoba umakhelwane sokhe zidlaleka. But kamashu is different. Because inama hostel lapha kamashu, yabo. So ingane khona mazodlala lenya, hayi mina ngizoba inyanga. Ila mina hayi mina ngizoba umthandazo lenya leselo ukhatho. Sakhathe, fast that. Sebesiwasho. Ingane encane okuncane ongaka. It's different. It's different. Like for instance, yabo, umshanami usisanda mncane yabo. So ukuyahamba esikoleni yabo, abuye nengane afunda naye esikoleni yakamashu. Futhi kuyona outing yemlazi. Esilungwini. I'm serious, man. I'm serious. Abantu basemlazi, they're moving up in the world. But they're using my suburbs, and then ba move back my suburbs. I must move emlazi. So, lengane le iyafika nengane ihamba nosisanda la usisanda fika endlini baphuma esikoleni bafike sisanda angena ekamera nakaphosa ubhaka lapha na make kitchen avula ifrita akhipha iVN hamba etanning room afika avula iTV abuye ahlale phansi abuye hambe awubingelele mina ekamereni lama abuye ahlala phansi lengane kamashimile phasi nje mbuka ndithi sisanda buya sisanda lapho buya emzini yabantu uhlele emjondolo emkashweni sekini nalapho sisanda uzoshawa wena buye lapho Durban, my name is Felix. I'll catch you on the rebound. I'm coming back with my second set. I love you all. Akho